reviewing my 24 karat Labubu. Only Labubu. So you see here, this is where it's at. Hi. As I wait. Natasha! Hi, baby. Tap, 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 tap. I may be young, I might be younger, but I'm ready. Yeah, man, ready for what? Exact girls. Ready for words. Ready for words. Thank you for your and Lungster. Hey, gorgeous. Hello, gorgeous. Now I'm on toy. I'm on DZ. Aber, what's up? Thank you, Mr. D. Ma'am, you're on. Says feeling it show. Okay. One by one, guys. Nimulayin. Ninga tatazeli. One by one. Inside phakathi umzweli uzala utheni uthe if ufike late no one is gonna go out for you wonke umuntu uyagijima kuthi ufuna uyibona Luto baka. Ngazi ngayibona Camera. ayavulwa mawuthanda avule ngiyaniqathaza awu kodwa bakithi konakela ngidlali manje kwazi kwanzima. Hey, bakithi. ya lesi space sisalela abantu ababili ke lesi Ngisho ukuthi benithini ngale. Batheni. Usawunandipha asikwa sindi. Uzobona, abezobona. Ubedlala. ngathi uyixoke amaqabe Ngiyadlala nje. ngathi ngikuqathaze for wamama Angikathazi phela ubakithi. asitepheni screen lapha shareni live lapha ikhala Uthi uRobin, the space left is for Unathi no Nandipha. ya iqiniso lelo Bahlaleleni bona babi. mhlambi bayayilungisa Bekhona kwi-panel clear. yevulana ama-camera No, bendingekho kulena. Bendingekho kulena vulani ama-camera please yabona namhlanje angidlali Once I vote, I'm still fixing my life. Piwe. 357 izinja sekhe mthakathi wezulu sabungamazi into enamandla ebhasopa lapho konakele manje Thank you. yevulana ama-camera Siwavulile mindlovu. Thank you. angazini inkinga ngo-abo une-pride Abo yi-network. Thank you, Never. Piwe. Thank you so much. uthe uvula ama-camera Ngizayivula Angathi i-camera. I'm still bamqathazile. fixing my light. Hayibo. Piwe, thank you. Nangikhipha. Because I told you guys I'm fixing my camera. ah Oh, wow. Upiwe umuntu ngomuntu ngabantu. mthakathi wezulu awusangibeki la ngivele ngishaya indiza nami Kutumeza piwe ilokhunja. Yeah, Upiwe is the clear description or definition of Mthakathi wezulu. umuntu ngomuntu Please tap the ngabantu. screen, guys. Period. Siyaphila Popolozi njani? Upopolozi Hayi, manje wapi? Popolozi. Ba upopolo. Uthi how are you beautiful? Oh, hi Popolo. Hi Popolozi. Popolozi. Angivula ndingakakhutshwa Thank you. Hayi. Thank you. Uyahlupha yezwani. Uphuzani lapho kahle kahle. Ngoba ngona amanzi lawo waphuza lapho yezwani. Ngiyakutshela ijuice oh. Hayi.
Manje kodwa la selibe ichithe. Shine Murife shine. Ay ngeke hayi. Ngantshela nina kubi. Guys khona amantombazana ngiyisile group. Mina ngibonala ngephondo ha. Ngivela ngabona ukuthi amantombazana acanga ukuthi anginayo iweave mhlawumbe. Ngivela ngathi sharp chom. Mina ngivele ngihleke guys yazi Nkosi yami. Lapha bangeyisela umfana engingamazi. Yabona amantombazana Mara yini inkinga ngephondo vele? Yenzeni Sunday? Hayibo ayikho nje into wrong. Lene lephondo ngilenze for ukuya ku Miss South Africa yazi. Yeah. Weekend. Amantombazana nje ayisa futhi la igoli yabona la igoli. Ayishembe. Yo, la kuyacacisa sikwasini akumadoda shit. Cwela amanika lana. Guys, no show tonight. Amanyo la. Kanti sindu nokuvula ama show la une comedy show noma unayiphi show. Nami ngiqala nokubuza ukuthini. Qala uyiva. Yo, thank you for the gifts, Putere. Get me to 100. Wekosinathi wena. Ubani nkosinathi? Owakamnguni yazi ukuthi ubhuti wami abantu bakamnguni abantu bakithi lapha. Undunu wenzani? Indoni yani manje. Wesindi uphi Natasha? Uthi she was later. Angigift Natasha sisi ngeke yini. Ngihlale ku 0 mina. Ngiyezani guys ngiyabuya. Mase Mana dadewethu buka sisi ihlazo la. Khulekani guys ngizobuya late ngisane Bible study mase ngifikile. Mase ngibona chapter dadewethu. Ufuna ukuyongena ezulwini wedwa ke Natasha. Usisi wami njalo lokhuluma naye kanje emaqala. Baba ngibeke ngisho lutho angibeke. Light charm thank you so much. Yomphisa. Sengisho lutho angibeke phela hayi. Kanti Ubani ulight charm? Light charm ufuna umbona animfake endani. Ubani okhiphana noStala? Ha ufake gloss. Angigcobisa. Yabo lo khipha uStama umthithi wakhe. Ngigcobisa chom was. Yo. Ngiyabonga mana. Bengithi uzothi ugcobi Elizabeth Eden. Yini Elizabeth Eden ngeke ungigcobise. Kuthiwa igcobisa. Ngiyam-invite mina ustaff off. Right of Oh, don't do that. Ubani befuna ukubona ulight charm nangu light charm.Indi wena ufuna ukubona Kuli camera nawe asikuboni kahle. Yabona ngiyakulwela ngiyabona lokho uqhathazekile. Unzinzi? Yebo, What is gifting today? Ungabusabuza yebo. Unathi phela nosigifta nabantu. Ngiyabonga unathi. Ngabantu nathi guys. Abantu. Thank you. Thank you, Oh, Anat. nomazambane. Unandi ufikile ke manje. It's fine ngingangikhipha. Athi Thank you. Thank you. guys, angifikise ngo 100. Nami ngibona 100 la. Mahle siyabonga tata siyabonga. Thank you, nkosinathi. Thank you. Yini ngama-toilet paper? Please tap the screen. Buffalo shits. Funa ukusula. Buffalo shits. No, we are cleaner than the shit. I understand. So ufikele ku 100 nandipha namathi ngifike ku 100. Ntwana yimi lo. Uyazi ubhuti wami uyilungele bakithi awubakithi phakathi. Oh shame. Yes. Ntwana ntwana my keyboard again. Ngifollowile back bhuti bakithi. Can we use for sacrifice? Minzo sithiwa unmute. Amathi angamute ongijwayelayo. Utsendiso. Akana Why? provide. Ufuna insindiso kini? Ujabula mangithule. Ngipha ngiyemthwale kanti lana. Ubani manje nifuna ukuthwala ngayo?
Ningathwali ngami. Yena sindithi danki. Thank you, Mahle. Bro, why you not sending me stuff, bro? Ngayenzani? You are welcome, babes. Ngakubizwa ngani? You made half that money. Hadi Hotman. Big boss. Ngiyabonga Muni. Thank you so much. Thank you so much. Awuthisi uyasenda bothi. Yabona lapho maphungashe kwethu. You're welcome. I said to you later. Yini niyatsafa kungifaka u100 yini? Niyatsafa. Ngoba 1000 niyatsafa kungifaka u1000 niyatsafa yini? Yeah, ngiyatsafa uzothi. Ngiyadlala ntwana ngiyahamba la. Why are you keeping quiet? I'll remove. Thank you, too. Kustrict ngala. Ngeke kukubi impela nje. Thank you, Tis, for the roses. Yeah, Angikwazi nokubona noma iza kumina ngivele ngizothi thank you wonke umuntu. Thank you, Tis. Thank you, Nobuhle. Me, when am I gonna say thank you? Ayibona Ndipha. Alafu thank you Jesus. Almighty. Yes, sabi sithi 100 in the chat. Manje like angihalela kungifaka u200. Uyazumeka. Hawu ngizumekile inkosi. Sorry. Vuka. Ngoba ngisizumeka lokho ukuthi Kasi kodwa kushuthi uyathakatha inkosi. Ngeke ufike manje sekunabantu abawu200. Usho? Uyaphila umuntu. Step screen lapha musana ukudlala ngathi. Come yiso. I'm a boy. That's my thing ukuthi enokusebusuku. Yes, I'm a boys. Ama boys inkosi bet. Wena Nandipha usukhuluma kanje manje. Awuzweke. Thank you Tess. Yini niyatsafa kungifaka u200 yini? Ntwana. You faka do everywhere. Nami ngomuntu. Joe, Nandipha. please send me some gifts. Siphelile bendikuthumelele kwenye live. Ngiyacela. Mina nami ngomuntu. Yancane nje. Eating spicy noodles, ngokungezibambile emehlweni. Ngamaphungashe lapho ngiyakubona nkabe yami ukhuphuka nami ngahla uthi igqi kakhulu futhi. Nami ngiyacela bakithi amagift 44. Nami ngomuntu. Thanks, Nathi. Thank you, Cindy. Excuse me. Uthi abo wenza nini? No, I Okay, forgot I guys, was can eating everyone spicy follow noodles everyone earlier on on, and we are so not now strangers, ngiyengazixhola emehlweni ngesandla. Ma, can everyone follow each other, okay? Thank you, Babalo. Yeah, we did, Nandipha. Me. No one follows me. Me, I can follow you. Sindiphendula fast angithanda ungayiboni. Why nami like Ngifisa ngikwenzeleni. Ongizenzele ama-gift. Babalo. Alex. Mina ngiwafuna ama-follow wabo hayi. Guys, follow me so we can be friends, guys. Joe. Buddy. Send me the follow. Umuntu wena kuphela oshodayo. Where Joe? Uthini? Kang follow ishe. Yabo ndikufollowishile nje Nandipha. Nini? Nandipha uzaku-unfollowish. Yeah, guys, nami ngicela ningifollow. Guys, ningifollowish. Mina ngi-unfollow yabo. Mina ngi-outside ngifollow wonke umuntu mina. Mina ningifollow straight ngiyafollow. Outside sharp. Nani bafethu kuma comment lapha follow sonke ku panel.
Joe, you liar. Mina ngifollowe wonke umuntu. Nandipha. Wait. Nandipha. Green screen. Hey kodwa into enexosa phakathi. Nandipha. Asazi noma usumagodzumela noma usomubi. Please tap the screen, guys. We're not even on 50K. What's this? This is crazy. See, now 50K, so once in a blue moon. Should be the soft. Look. Look what the hot body can do. Oh, look. Hi, guys. Look what a hot body can do. Yeah, that song is too much. Moon. And look, gift about Namabile, naming now, and with a flat. Mina kushutha nginawo kamabele angempela kushutha ngazi nginamapha amabele nami nginawo yeah like man Nandipha. Thank you, Cindy, for the Oh, you followed me. Cindy let's gift let mama. Yes. Thank you. Kanti ungeqelani mina? No, bengisazama ukufika laba bangakafiki ngisho 100 guys. Babalo. Asiyathi abazigiftayo. Babalwa M. No guys, Followile Nandipho khala Indlozi konje bangifisa 100. Ngizenzela yona. Ngicela ningifikise ku-100. Wazi wena. Yeah? Engakwenzela wona mangifikisa 100. Thank you, Cindy. Engakwenzela yona mfana. Ngikuthengela iphente elinamasondo. Guys, mina ngicela Cela ningihloniphe. Wala. Ngizobona wena. follow. Thank you for the rose. Cela nisfollow. Yeah, guys, sengizofika ku-200 aniyenzeni lapho 200. Yes. Wayengabongi pho nathi. Bafethu ngiye ku500 mina ngayedwa nje ngigijime phezulu uyagijinywa manje. Ngiyabonga kwesini. Nangumuntu Mazulu ngumuntu. Please tap the screen, guys. Yes. Mina ngiyathepha la kunini ngithepha. Angizange? Ngishonile. Ngishoniseni manje. Awuboni. Thank you Mazulu. Thank you so much baby girl. Ngishoniphi? I tell you think I'm lying. Ngisho ukuthi nathi sisezulwini phela. Nakho sikhuluma nawe. Yeah. Shukuthi abo in peace and stuff. Lokwenzakalani manje your voice is changing. Mina ifika nje gift la. I have Cindy, shown that. Thank you, Mazulu. You have shown that. Yes. Please tap the screen, tap the screen. Afethu thepani screen follow abantu abekwipanel ngihlezi nginitshela leyo nto agijime kanjani. Let's take 100K likes, please. Yes. Please cima the comments. Komba cima wapi? Awuthi ngicime banguthiwa ngiyakwazi manje. Unat, you can do it, right? Mina ngicela gift. Oh, thank you. Thank you Vuyo. Nami ngumuntu. Guys, we can't see what you're Ngiyabonga saying. Vuyo. Thank you so much mama. If you can't see what you're saying, we can't see what you're saying. Wenzani? Umuntu. Bamenzani uDuke labo? Now leave Duke alone, bruh. Check. Abo Leave Duna alone. Mazulu uyalala. Ubone kuphi? Umazi akangalali. Umuntu olunge kabi. Mahle manje. Mahle. Kodwa ama-filter. Une-jawline mahle. Yeah, Zanje ntanyeni. Ah, yes baby girl. Thank
you, Vuyo. Thank you so much. I really appreciate that. Nazi. Thank you, Vuyo. Yes, boy. Yes, boy. Kiss from me to you, Vuyo. So singabuza sonke mosisi stop it. Wena nawe vala lapho inkinga. Oh. Makavelo asitabula sonke. Oh. Awocima. Thank you. Hey, baby. Simo ese. Cindy wa performa manje. Asidlala. Person betarina ke manje Cindy. You, Abo, you don't follow me, you. Because you unfollowed me, Nandipa. So I must follow you back. Nandipa. Follow me, I'll follow you back. Now, ngenzi ntwana manje. Ungasamfollow me. Yeah. Ungazingeni imindlu zami noNandipa. Sengiyingenile ngiphakathi. Inside. Just like a shifting gun. Okay, I followed you. Follow back. Cindy Sengakhuluma yazi wena Abo wena. Yango restricted. Yeah. Follow wila nina. Ni fake. Ngifuna follow wena ongakazi ungigift mina. So Abo wena. Abo. Anga give me gift. You're gonna promote, ne? Be nice. You're gonna be a promoter, Joe. You're gonna be a promoter. You must say, come to Stina Fest, 6 December, ane? Mahle, Joe, Abo, and Stina Fest. Yeah, into kuzogcwala yona. Wezalo into kuzogcwala yona. Babal. Yebo. Yes. I hope you are listening. Nandipa. Am I invited? Be there. Don't yell us. Nandipa. Yes. Post on United status. Yes. Oh, yeah, United number. Status na WhatsApp, mina kuna SIM card nithi manje status. Yo lento nayenza ke area yami vele. Oh, you guys think who came out? Bathi chomo zabungekho nje wena yemchatweni. Ubani loyo? Unge 13. Oh, so you'll know each other, ne? Hey. Yeah, I thought we only meet you, so you guys actually know you guys have each other's numbers even. I suka unat. You see, I'm gonna unfollow you now, you Abo. Namanga yazi Nandi. I followed you, bro. Yo, I got my filter. Oh, you want? I'm gonna unfollow you, okay? Khona ngimaziyo la izansi kwami uzothi seyakhipha kusakhipheki. Ngixole. Yandazi. Khona ngimaziyo ngedwa ngimazi ngedwa. Yandazi umbuka ngeso. Don't yell us. And uzobe sethi hayi bongisizeni phela ziyazifika. I don't like filters. Nandipa, bro. I followed, bro. Finding Nemo. Shame. Yabona lengenzi ala wrong. Ayisaphumi. Yabona lengenzi. Shilo. Ayisaphumi. Mama Angakagwinyi namathe. Nasinda ngithi kuthiwa umlomo uyadala. Hayi kodwa. Unathi, did you see the boys? Hayi unathi sizosiphuphisa kambi. Cindy, please go back to that thing which you were on. Hey, Bonnie boys. These are the boys. Angisabafuna. Umadlokovu namakhanda amabili. Ispeaker saba lesijwayela yo. Hayi ngeke siyasijwayela lesa speak lesa. Ubabalo. Yo. Yebo. Trick or treat. If time speakers wrong. Yes. Yes, siyastelela ngicela ikhuze. Fast. Senza much. Before city discipline. And my city discipline uzoba ngathi siyakuzonda yazi. Kuleka. Yo. Right nice. I pumped right. Okay. Ukusingabuza sonke sisi. Yo. Everybody.
but namhlanje kanginandaba ngiyanqabuza. Everybody. Ngicabuze mina ngiyathanda ukucabuza ngicabuze. My angel. Abuza sonke. No, ngeke nina. It's not like niyaqatshuza. Lo thini ngabuze zithi Oh, okay. Uhlekisa ngathi babalo. Should happy birthday Monu. Saze sayinhlekisa emphakathini. Yadliwa lento ngakini. Abalike labantu. Yasavalwa nje kodwa amehlo. Yadliwa lokhu ngakini. Ayavala. Ngohle bayithi. Kodwa ungasho next time ucabuza ungawushaya umunye umntwana ngecar wash. What is the meaning of usavalwa amehlo? Ayavalwa amehlo. What is the meaning of that? Lost. Ukuthi next time cacuzwana ukuthi asavalwa yina amehlo. Ayavalwa. Uyavalwa guys, kanti. Kodwa manje sekumele ube wash. That one is nice. Where did you find that sekumele ube one? wash manje ngeke. Noma ngavala kancane uthi nqwebe siyavula. Where did you find that one? That one is like, yeah, you cobbling us with the wind or so. Ngisesontweni. Hey, that one. I-mosque. Isabatha namhlanje. Isabatha. Oh fuck. Animeli ngisasela efrijini. Hey. Ish. Unathi nathi lo nyela us. And when asinda ulali yazi eqinisweni. Kade ulazi wena not so long ago ubhele liqamba manga nithi angazi nje yenzeni ayiyabona nje futhi ayiyazi. Ingakakhelwane akazi kwajanjani ayiyabona nje yabona. Sasiphesheya ngalola suku. Oh vele benise Australia noma benise UK benikuvela. Ngifuna le filter Ngiyazi vele niyatravel nilama types sa travel. Sasilwa nelokhunjana lapha nenyoka. Oh okay no ngiyabona. Phela Australia uthi uyaphuma nje uhlangane nenyoka nje kunormal. Ne. Australia. Abantu ngeke ba understand. I-Australia. Sizawalayita ku-100 lama comments. Dabuthethana. Australia. Sambeni. Ibeli iskuta sambeni. Mina ngomiwe manje ngizoyifaka ishampeni efrijini ngeke. Yabona ke manje. Hawu. Ngiyadlala ngizophuza amanzi ke hawu guys ya. So Phuza mina wena Sindi lokuthela amanzi mina ngiloko ngithela amanzi. No ngiphuza amanzi. Bona bafuna uthola ngalesi sikhathi ngicela sithandazeni. Silisucutha ama-champagne. Ish. Okay. Yenza seli Tanqueray. Iphelile. Cela sithandazeni. Iphelile. Cela sithandazeni. Ngibhubhudlile fana. Asindi. Nini? Iphele ngilive noMindlozi the other day. Who's keeping me on the big screen? It was me. I want everyone to show one. Who's the fish there? Who's that fish? It's Joe, bro. In the water. Nithama ama comments niwavumela ku 100k. Yes. Live. Asiphendela sonke screen ayibo. Abalike. Nathi asilike mina ngiyalike kuloku kufika ku heart uthi ngisho sengifikile. Ngiyakuthanda yo. Ngiyakutshela ngiyalike uthi qhu. Ngiyakuxoxela. Uyaphuza. Ngiphuza amanzi. How? Njoba bengisho ngithi usinda kafuze mina. Water. No, but I am drinking water shem mina ngempela namhlanje. And lapha emakre uzimisa kube udayisa amanzi akhona kushibhini. Yebo. Maqaba umfesi. Vula lezo scoop lezo sibona. Les. Baqala phansi wathi les. Usho siphi?
Aphinki-ke la manzi awaphuzayo ngafa. Ongani uthi ngisho siphethe singaki kantoni igroup? Igubhu kukhona na less. Usho less. Cha phela awosho ukuthi usho siphi isigubhu. Khona na less. Futhi ngidayisa amanzi mina ngine-stock inqwaba la endlini. Hlala kahle ntombazane, hlala kahle wena. Hlala phansi ungayivuli. Kahle guys. Unama craving ne pregnant ne? No shilo wathi uthanda ukudla shame. Umindlosi uyazi ebusuku mase. And ubusicashelile bavele bakufuna ku-big screen. Mina ngiyalike la sekubuhlungu ngisho isithupha shame. Lokhu kuthe cricket. Like namfanele ingane. Yabona manje siki 44,000 nje ingenxa zami. Yimi nje lo. Nisibona nje silapha. Umindlozi. Ubande location Javeli. Are you sleeping? Yenza lento yedis. Ngisempedeni kodwa. Ayizolo uthola la area phora wena yaphora. Namaso Yabona lena ke. Suvala amehlo la. Avuliwe amehlami. Uyakhotha. Wawukhotha. Thank you for big screen. Kodwa uMadlokovu uyibhedi ngiyambona. Not even. Uyibhedi girl. Baba nosudakiwe yini? Hey, we bad. Yeah. Uyibhedi girl. Bana nawe ngiyakusola nje. Nangibona ukuthi nginama ribina hot kanjani. Ngiyabona ubaba nophofu bawuthelela phezulu. Ayafloat. Uplagile. Ayafloata oh. Awayi uyibengilakile ngintshele. Kuphi la? Ngiyacabanga mzala. Sipha njalo yaqabi. I'm thinking you see. Kuphi la? Unathi. Don't fuck with us, bitch. Kodwa nondibhalela ithempelo kulo uNkulunkulu wami. We praying. Kodwa kahlahla kusile ithempelo loku wena uyifaka kulento efaka umlotho wabantu abashiswayo. Igobhozi lomlotho lije. Ngiyabuya ngisawuchama mina bakithi. Awufuni bakuchamisa musukuzireport. Uyareport. Babalo. Pelezela. Now. Mahle chamalana. Uphathele ikhiki lapha lokujala ichama. Unesikiki usini. Uzokhamisa khamisa sindi sibona ukuthi kuzokoreka ngithanda Yenzo manje. Ngiyeza ngizokushaya ngeafter care usula. Ubatshela ukuthi bangawipe from back to front bawakhe from front to back. Ngoba ukwipe from back to front ku dangerous. Esikadeni ithi nifuna ama-lion. Nithi abantu abanisendele how guys namanje abantu abafuna ukulike yo. Angisho nibacimile kuma-comment asikwazi nokukhuluma nabo. Uyabaza abantu nje bayachanywa. Bathanywe yini bayasibona nje. Nilokhu umbize ngegama mhlawumbe uthi izinto uzumthakazele makowa kambatha uthi mthiya Makabe lesinkomishi yakho.
Kwakuletha inkomishi yakho. Awu Jojo lapha Jojo. Awu Jojo lapha Jojo. Kwakungifuna inkomishi yakho. Jojo lapha Jojo. Inkomishi yakho makwaphi. Mina mama. Akayilethe ngeke kulate manje. Tata kubi. Ngaze ngahalela ice cream. Hayi ni pregnant kulo life. Hayi. Yes, lick my palm. Now when you see them. Hola. What do you Sawubona Khomi noZulu, sawubona Sizwe Mbili. Lick my. Ubaba lu right sindi. Lick my. Ave right ndi. Ngiyithandela. Why unje? Umcimeni loya nomcrash. Kanjani manje ya? Ekhaya meeting yazi kunabantu abadala kodwa siyabacrash abantu abangalale. Wakusho manje mama. Guys umama akeza ngitshela manje makunama meeting kuthi uyacrash. Nayeza kodwa ivoice kamaqabe ngathi umanqoba wakuzalo. I-wrong nebhesi embi. Ekseni hawe ma. Lalela sisi umuntu engathi ngqongqoza. Sekangibuza ukuthi umuntu wami. Lalela. Sekangibuza ukuthi umuntu wami. Hey baba ngicela ungiphathele amanzi okugeza la. Ungavela ubone kuyi-command akusona nesicelo i-command. Mahle udlane ebusuku kanje. Thanda ukudla le-wine yaphikisa. Nizodla namaphela nidla ngo-2. Ngiyakuzwa mahle. Nidla nje ngo-2. Wena lick my. Nizodla namaphela. Lick my. Cela nengifte nami ngumuntu. Ikota. Ngalesikhathi. Ngalesikhathi. Debo ngomuntu. Mfethu kulamba kufika ebusuku mfethu. Kweli imali ye-Happy Meal. Bakhona Sindu Ligma. Uzoshaya amaqanda manje. Uzowenza ngo-3 kusa early. Lapho ungahalelani. Mina ngizoluma iVienna kuphela. Hawu. Ungalumi kakhulu ulithi kancane uthize. Yes. Ha. Ulithi Kham lonke. Kham kancane. Lapho mina ngibiza small. Akukho wrong as long as nokuluma. As long as we happy akulutho. Ngesikhathi ngilana mina ngikhuluma ngalezi zinto ngibuye ngisakhuluma nini kwenzakalani. Sesikhuluma ngala wadliwayo manje ngampela. Bani. Lahla funwayo. Oqala mina ngikhuluma ngama-toys so lawa amanye lawa ngampela wazani namazinyo yimilo washaya izinyo sigqibile sigcine ungadli Ligma. sure bafo. Uza nene cold poison. In 2 weeks. Mfana wami I can't wait yo. Mina loyo. Ligma. Yebo. Uzoze phathini yami. Yebo. Okay. Uthengilethe gift angithi. Yes. Yebo. My party. Sengiyikhokhelile leyani. Eyiphi silungapheli. Which one? Oh leka. Ubani kanene? Uyamazi uLigma ngeke angisikeme eThekwini ngambizela amabhoga ami-ke azomnqubuza. Oh no ngathi ngimthembile nami. Ligma. Ngisayibuza ukuthi nje lo Ligma lo ngimazela. Wala. Ish angazi ish. Ligma. Hello. Yo, guys, I hate hosting. Shame. I can't stalk people. Ufuna usitoka bani? Ligma umanyalele. Ufuna ukustalka abafana. Asimazi sifollow wena sonke la bafethu. Wena udla ikota ebusuku ngiyakusola uyidla nezipoki leyo kota. Akekho umuntu ongadla ikota ebusuku kanje unezipoki. Ngiyeqedelela. Wena unamanga ngoba khona manje ofry iqanda ozobeka ini badla nani ne-rice ne-acha. Gege baba. Lapho ngikhalela igwinya-ke manje. Ungcono wena igwinya useThekwini mhlawumbe igwinya leli liyaphila. Ligma uyawazi lamagwinya asethi room. La segoli ngathi akona amagwinya amafethu. Ayikwela wala. Akusona nama-fat cook osamosa. Mina ngiyakutshela. Yebo guys, la eGoli benza igwinya elingaka.
Benza amagwinya yiqwe. Yazi ukuthi lawa amancane iwona angcono, they taste like amagwinya. Yabona those ones who try to make lawa amakhulu angathi awalapha ngakamnyandu mall. La light skin. Yes, bawenza abe ngathi Ayisadliwa kamnandi le kota lena. Yiheni. uhale kuba ikota Mindlovu. Hayi lutho bengichaza ukuthi idliwa kamnandi ikota. Cha phela bekungelutho bese sokhuleka manje sithi uNkulunkulu xoshithe umyindlovu abe ikota. Crazy. Lento iphuza inamandla isengamandla manje Ngidila baqabe. Yazi singiphuza amanzi la ngenikholo. Na ukuthi ayiwona kanjalo athi nguthandazelo lo manzi lawo. Ngiyakutshela yabona njengoba ngithi lawa ngiwaphosela ngoba kwa TikTok ngisho ngaphuzana kuzothiwa nje utshwala. I-restrictile. Unga-restricta nje u-TikTok angiwuthembi. Oh hayi be. Washaya ngani? Ikota idla ngani? Ayokhomo is good yo. Look at this. Look at this. Uqeda ne-dash futhi. Cha phela ngeke wemindlovu ngeke ukuthi akuvula amakhamera bese uyayivala mpo ngeke. Indlovu yasiqhaphaza. Futhi yasiqhaphazana. Ligma baba. Vula amakhamera la ekhaya Nkosi yami. Ngiyadlala Nkosi yami ngiyifresh la ekhaya angikwazi ukukhuluma kakhulu. Mina ngifuni ngamane niwavale. Siyazi Mindlovu. Asifuni nathi ukwavala. Kuligma manje kwangathi usezulwini. Wesa kunesiphambano lapha emumva. Na siya lapha. Akusisi siphambano lesiya? Yiso bakithi baba uyasonta kakhulu. Uyayidedela esontweni. Uyidedele kerke. Uyayidedela. Ayikite wrong. Wesindi yazi kunesonto lapha eRivoni. Uyaya mpethe esontweni? Ya kodwa ngiye kuleli lisemidrendi mina. Mina khona elinye lapha eRivoni. Lifanele lasekhaya ukuthi basonta ngezingesi. Kodwa liyafana limnandi shame yazi. Leli naleli board ilapha phakathi lemgaqe ngaphakathi angiyazi igama layo lemgaqe. Yabona umuse the link. Yes. Udlula eRivonia watwati la kune news cafe khona. Yes. Immediately after that uthatha left. Ile kuneboard elibhale ngopurple. Yebo. Watwat Catholic Church. Yeah, ngenza ikhanda lami ngakhona lapha. Oh, awusoti khona. No, ngisho ngathi nje. Asamse Rivers. Ikephi Rivers? Ngana msonto Rivers ingase Rivonia but between Rivonia and Morningside. Ifuli ngangobani? Ayi ngeke kodwa eRivonia ngeke eRivers kuthiwa kusonto kuthiwe gingi. Ngiyasaba. Ngiyadlala isonto letende kodwa kuthiwa li-right. Oh. Baney'tezi ney'kiri ney'nkulu. Alazi itende uthi kusonto yempela phana. Bakhule kakhulu esonto ematendeni. Ayi bahlule ngempela. Ligmai. Nandiphi. Masimba akho nandipha lo. Unaphai. Nice boy, akubona ungena xa. Bamba na iclip ube right, angeke sikushiye ngaphandle ntana yami. Kodwa unemali? Never that. Uyenzile imali kuleya live wakhe. Ngitayisa lento leya manje Ligma boy. Hawu. Imalini? Ngitshela ama. Ifuna ukuthenga yini Ligma. I support local businesses. Umusho uthenga sho ukuthi like khona into oyifunayo indoda angeke uthengile. Hayi yabo manje seyangithusa. Ufuna ukuyidedela kuwena. Hayi khehla ngathi akuhamba ngakahle. Very support njani. Thumela labo shama video nabo ukuthi bazosupport hayi wena. Awungeke boy. Badeserve. Kuthi khona lo omshayile. Kodwa amadlokovu usudlani Nkosi yami. Yebo lo umfake last. Kaka mama, okay, yazo sis. Loya Phone yes mamas. Okay, ugwinye yes. Last.
Kulungile mama, yes. ungayishika mama lo ya. Awuyayidlela sheba fungasho. Ngiyekile. Umkhosi yephi? Uphozile. Mahla umkini. Boy is cocker Durban. Swing. Guys, my man just called me. Uthi uzongitshela ukuthi uyangithanda. Uthi ngiyakuthanda bye. Yini leyo nto? Ngiyakuthanda shesha kanje. Mhlawumbe ukubone kwi-live ubonile ukuthi ubhizi. Ngibona abafana la. Unomona ufuna ukuzoshiya i-territory. Akayishiyanga kunamanga. Abafana yithi kanti. Yini kanti? Ngiyabuza, it's an axe. Intombazane. Yazi mina like anything anyone wants me to be nowadays. Yazi Nentombazane uyaba yi? nakhona kule sipane engisenzayo khona omunye sisi uthe ngigcoka iwig. Ngingayigcoka yazi cause like ukubhadala imali eserious. What boy cocker Durban. Hayibo bengiserious ngalano besikhuluma yazi and wena ngathi uyithatha as a joke. Inle. Oh. Niyahleba. Bayahleba. Hayi yazi wonke amantombazane agcobile lip gloss mina ngedwa nje siphuphuka. Angithi Hayi lutho ke yazi yini le. At least uyazi yo. Nashayina nje nonke la. Phela nami nginayo lip gloss futhi yami irecommendiwe ngingaba at least uyazi ukuthi uyipa. Olive oil. Nami lip oil but yase Revlon nayo. Ungaqala nginayo. Okubuzile ngamanqindi yazi. Lokho ubuzile yena masimthola. Ubani? Nayi nami nginayo. Angifuni lo angithi wena ufakazile wathi mangithi mina. Wakini lokho. Awubona abu wena ufaka iJohnson & Johnson. Dili. Uthe wena enami. Ngono ubuyabona. Johnsino. Kodwa bengenza isilima ola longo. Facts, so true. Nami ngizogcoba manje. Yazi noZulu ne. Akupha ama gift manje sama ko 400. Yo. Baby oil on Very useful. Komba uyi-bubble study Natasha. Uthe uyiyo. Uyi-bubble study. Ngithe uye Usayindi kodwa Nkosi yami. Usayindi ubani manje? Usayindi. Awubona usayindi? Sendi wani lo. Umfazi kadede imbombo kanje. Didi yawudede Didi. Uthi ngamdelete lo. Ungamdelete yazi ukhuluma ngani? Yes. Didi. It's a Didi party. Ain't no party like a Didi. Bususwe yini? Yazi ukuthi gogo wami makhanyile kutshela. Shout out to ugogo wakho and stuff. Lazwa sekishini ke manje. Unathi go sleep bro. Ntana anginamali. Ngilala kanjani nginamali? La ngitayisa ngalento le yafana. Sana sina mani bangifekile man. Yo, man, tough, but it's very tough out here. Ngifuna imali. Yeah. Explain no shy height bafana basekhaya. Hayi. Ama boys. Yes. I-heist. Yes. Ama boys. Maybe. Mina ke lalela nandipha. Nali plan. Mina ngizomsebenza. Lalelani. Eish. Nali plan. Mususimemeza phela. Mina ngazi la kunemali khona ne. Mari mina ngeke ngene nina ngizongena nize nayo emotweni. Nami. Yeah. Bazongena ngayo emotweni. Nangizohlala nomindlozi emotweni. Mina ngizodriver. Angeke sidrive ngizovula igate la Mina mele ngizomsiza ukuthi ngigeze imali yabo. Ngizon-organize lama-baraklava nama-outfits. Akekho ufuna ukwenza umsebenzi, akekho ufuna. Mina ngizopheka, mina ngizomphekela ukuthi manibuye yabo. Abantu abazokwenza umsebenzi uNandi phana unathi. Why? Why? Mina ngiyadriver, driver mina no unathi. Yeah. Sama kisa we driver.
Ningcono nina nizobe likhona lokuba khona. Mina ngizobe ngilinde endlini sengizothi khambe kahle. Yimi lo nokudla. Akumelanga nilambe. Ngilinde endlini. La ezofisa khona. Mina mase kugezwe imali, mina ngicela ukube yilapho like because kumele yabo. Mina ngizothi sifisa ubholile ntwana. Just mina ngizoyenzani? Mina ngizoba babizana face of the heist whereby like I just be like, guys, you guys are doing a good job. Now tell. Moral support. Guys, you tell me, man, guys, let's be relevant. Lalelana ngitshele something. You tell me ngazi la kunemali khona ngizonikhomba kahle kodwa mina ngimelanga ngene ngozi ngiyaziwa la. Okay. Mina ngathi ke uNandipha no uNathi engathi angamenzisi. Why okay. Mongibheki mina ngumuntu oshaya umsebenzi mina. Nandipha. Phela nizojumpa manivuma kasona lithi msunweni. No, I mean like nizongena kufanele wena kuba cabanga ufike lapho kube ichamaboy ebamba inkunzi ineza into nikhuluma ichamaboy kanti futhi mangifuna sometimes perhaps Ngwani Ligma, what are you eating? Chicken. Thina silale ngamanzi anoshukela yo alempilo ayikho fair uhalela le chicken or uhalela ukudliwa nje ngechicken ungalele. I'm asking a question. Guys, do you know I saw a Louis Vuitton? I saw a Louis Vuitton flag. And I'm not serious. Bathini. Uthini izalo ka? Kade ngingamuzwa ngithi buka ama tantrums. Yeah, fusakhe ebusuku kanje. Ifilter isasuku ngazakwethu. Sabathe amagoda amngena. Endi. Ngiyabonga wazama. Hawu, yeni basuka lokho kokugiftwa kwami. Let me see who's gifting me. Mina ngiyathanda ukubuka umuntu uma ngimgifta ngi-appreciate. Upho Mr. Breezy. Marazama awubona uthi uMinlosi ku 500 ugifta yena thina la I don't have a problem my brother, don't have a problem my brother. My brother, don't have a problem. Ngokusengisele ngedwa ayisukuletha. Hawu abo ngeke udlalela mina ngikhona Ngiyala singempela ngisabathe mina ngithandi nomntana wasekhaya thatha bukani manje. Ngiyabonga. Seke ngangena kwi live ya abo mfana mehleli kuma 1.1 K. uJoe Nini manje? Ngenkathi usafuna la ama candle WhatsApp yakho. Unathi? Mina ngikuthule. Ngixoshe lapho khona ngizobuya ngasenala amafilter. ngixoshe That was the only time Cindy, ne? That was the only time the last time. Wemadloko uyabona ukuthi ulambisa abantu wonke umuntu uyadla lamanje. uthe ngimxoshe futhi Khaba kanjalo manje. baba lo futhi uthe ngixoshe Ave bengadli laba. Mangizama ukuziremove la ngizo. Ezalo. Yazalo. We must do this one. Let me check. Louis Vuitton track. Yeah. yo so buya sinesidwali serious Khona ama drugs kule track le. uyazi kanjani yini uyawatayisela Hi Bobby. Joe so vele mina ufuna ukungifta Sana uNandipha Yebo unathi ndugiftile ki live yakho nabantu abagifta o100 bonke. yakhe sisi mnani ngabantu Nawe ndugiftile nje u90. 100 Ewe. thetha umnqungu Nathi. Nathi. Anphinde. Why? Anphinde shaka. Akusiwa ngithethe umnqungu. No, I don't know Xhosa well. I don't know what it means. I don't know like a good thing. I don't know what does it mean. I just heard the word from other Xhosa people. I'm not fluent in Xhosa. What does Kenya mean? Thukwendo mazana uNathi. Is it a swear word? Kodwa that was harsh yo.
Umnqundu kabani unathi? Awuqonda. Anginamnqundu mina. Awunamnqundu. Ngiyabathi uphelile and stuff. Uyatyiwa wena kumnqundu. Hayibo, ukutyiwa ntoni? Ukutyiwa is eat, I know that. What does kenama mean? Kanama. Nama. Ligma. It means raw. Uskulu. My kanama. Ngigiftile nje ucela ungangikwatela ngithanda mokwatile yazi. Singifaka u200 ungangikwateli ne. Unatha umameli wena. Joe. Sesi right manje. Joe. Nandipha. Send money, bro. Unandipha engathi uzothi ekuhluphekeni kwami endakhala kude. Wayiqala mina. No, until the filter. The filter. Uthi uqwabuya request aseke space. Ngiyabonga zama. Othi ngiyoyenza ama-noodles ngiyabuya akathatha indawo yami. Hayibo wena phambi kwethu ungasijwayeli. Uyaphi wena Ligma? Ujwayele ukufrya la phambi kwethu. Uyakhoma wena. Awumuntu. I don't believe in you anymore. In who? In you, of mine. What do you mean Namdi Pie? Because you've been acting weird these days. Don't talk to me. I get your touch. Ligma. Ngicela ukubuza. Uthenga ibox yama Apple Munch. Cause nayo izolo ubuyile. Yo, sukuthi umnakile uligma yo. No, like every day. Wanna be live nje. Oh, Nina. Thank you, brother. Angikuzibi mfana. Yeah, I was strong and I'm Chat labo. sorry, Nandi. Khulume ubaphendule wonke. Wena Ndipha ngisemthisa sound yakho for any video delete. That's not bad. Bruh, why are you lying? You see that that MC from drama Umambo. Thank you. Unathi. Thank you. Awuyisende Ligma lapha ngiyibona. Unathi utsendela banjani? Cindy, look at your life goals. I did everything that's there. Ligma send wawume unathi awuyisende Ligma ngihalela ke le video. Ideleteekile qabanga before I got posted. Ngisenze space. Wow, you're a good liar. Wow. You know what I did? I made him MC over the song. Ungachaza unamanga an MC. Yes, you're a liar, bruh. Pathological liar. Chronological liar. Disgusting fuck. Wait, guys, man. No, I don't believe in Ligma. Thank you, Unati. I trust him, Ligma Zalo with that thing. Yeah, nonke niku 200 man. I was him so nicely, so patiently. I said, bro, please do this thing for me. He said, no. Man. Lick my thing, caught it. Nya Cortana, Cortarizi, Cortani. You wanna join the party, Unati? Hell no. Oh my god. Cots. Not cool you see so two zone quarter. Uba, usta. Hayi wena. Ubani loyo? Adi hayi wena. Hey wena. Ulo ukuleft wami. Ayeye, bing. Yabona. No. Elutho uyongikhothi into esirazi. Yabo. Ngisho into njengaleyo Unati. Uyangiphika, yazi ngiyekela ngisafuna. Uyafuna. Ngingahlala ngafuna ezikhothana manje kangani? Yabona Ndipha. Hayi man ubani okhipha la idea ngaligma mfethu. Relax. There's no Nandipha in here, bruh. Ngisebenzisa ingoma yakho wena. Liar.
But I don't believe you anymore. Well, Ligma is a pathological lie. Bruh, you're showing me other videos that you are taking for that, bro. No, the guy's an MC, so I made him MC over your Aye, song. MC. Who was playing my song? Yeah? Hey, that's so bad. What song in fact? That away, anything hamba nawe. Wait, leave my what song? Leon said the Leon. Namaga, Sham. Ngizokukhombisa him. And how did it get deleted? Well, smile, ufuna ngikhoda, eh? Stop it. Yeah? Ngani? Before I come to Joburg, I delete stuff. Ngiyenzani mina I play soccer, ngiku TikTok. You went? Are you in Joburg? No, I'm coming tomorrow. Oh, you coming? Hey, Ligma, this shit is fine. I'll talk to you on the side. Nandi, so uzoza nathi lo, no? Only come. Yeah, uzosmize. Hey, never mind, Ligma. Who are these people? Uzohlala ngamni na. So uzoza masikubiza? Yeah, uzoza. No, unamanga. Yo, guys, the way he's even accepting is a lie. It's a lie. He's gonna come in, he's gonna mize all our calls. We know people like you. Yeah, boy, if you guys invite me, because I'm landing on 9 p.m. Get the fuck up, man. PM? My dog. Why but cancel the flight till later, Anje? Ngazi nami. Yazi munga namali bakali Miss Last. Where are you landing? Or no, he's going to Lanzera. This guy is big. Private airport. Where? I'm landing in Rosebank. Rosebank? You landing in Rosebank? Hey, staying in Rosebank. Where in Rosebank? No, I said where are you landing? Joburg. Yo, this guy is stupid. Man, hey. I fuck it. Which airport? Otambla. Which airport? Otambla. In airport. Tambo. Yeah, Leo. Hayi ntwana ufair, ntwana itraffic izombamba ntwana 1 hour from that. Yo, abantu ababroke vele balende OR. Thina silenda eLanzaria. There's 2 airports. Lanseria. It's Lanzaria. The private airport. It's Lanseria. Where Unathi has a private jet. Yes, Tina. Yes, I think it's money like Ikama. It doesn't need. Unamanga uthanda ukorrectana stupid. It's Lanzaria. I went to that one last time. Yeah? Lanzaria. Lasagna. Lanzaria Airport. Lanzaria Airport. I said airport, you. I'm going to the airport. You dummy. I'm going to the airport. You dummy. To the airport for my aeroplane. Why's your hair like that? Let me test you guys' intellect. What's the difference between a helicopter and an aeroplane? How about you, Taban? What's the difference between a helicopter and an aeroplane? An aeroplane carries more people than a helicopter. Okay, and? It can't. Helicopter is for short distance and then aeroplane. When you smart, when I see that. Thank you. Eyodwa indiza phezulu enye indiza straight. How? Wangisusa. Ufuna ngikhiphe? No, don't. Oh. Kuwabamba amakhwapha manje. Ufuna ngibambe wena kanti? Khona uthi helicopter ithi pa. What is that? Ayizulu man. Sondela unathi. Hayi. Unalima na usadlala userious isibhuti. What do you think the D is for lapha egameni lakho? It's for Duda. No, it's for Duda. Masimba kudiyana. Okay, daddy. Mina ngizohamba ne. Ungangithesti. Hayi wena sana uthini kawo? Mina ngiyomtshela ukhokho phela, ngingamthumela live manje futhi ngimtshela ukuthi indoda yakhe yenzani. I shouldn't mind. Hayi sis. Yo bro. I don't know what type of kinky shit you all are into, but leave me out, brother. So far with 10%. I'm grand, but I disrespectfully pass.
Iqhwaza njenge-ice lolly. Hey man, fuck off man. Hey, nani Ubunendi nasithola. bro. Hawu. Unathi utholelani? Wena mahle utholelani? Adomontoza nje. Bose uqeda le kota le manje. Suthule. Ayiqedanga. Ha? Uyithole phi kodwa ngalesikhathi I'm sure ama-chips Incane wami kanjena a-dry. ayiqedanga. You have a dad. Must be nice. How does that feel like? My stepdad. I feel like dads are overrated. They are not. I don't have that thing. What is that? Where do they sell dads? Guys. Nanga say pass out to Joe. Unathi. What's that? Oh, ngihleka mekhuluma unathi. Yibani? How? Angihleki. Uligma wakuse protect abo Ligma. Angithandi ngomntwana wasekhaya Ligma say sorry. I'd never say that. Hey, ngabuthi you'd never say sorry. Disgusting person. Ngiyahlonipha mina ngifani nawe. Mina ngihloniphi. Uyadelela. Masimba akho ke. Ngiyayihloniphela Ligma shame yazi. Ngiyabonga. Hey, Uzwile unathi. masenda ukuhlonipheka and stuff. You appreciate men like Ligma. Umsono wakho nenhlonipho yakho. Period. Exactly unathi. It's not like le nhlonipho yakho izokunika imali masisimbe kade. Kabandla echacha. Aphinda abuze wayengafika ku-10K kumntasekhaya. Ngicela nifollowini Unathi guys. Yo, seyibhekane nami mos le ndaba. So manje ngifika Follow ku-10K. Unathi. Okay, wait, ngicela ungibalansise real quick. So ngifika ku-10K because of njani? Mengihamba la uba uzo-host. Hayi, solala. Solala fana. Yeah, hostan I need to go talk to my man uzolala. ngicela nihostele emaphupheni wenu guys. Izolala unganandoda namhlanje nendoda. Hayi bo, impilo Niyasikhuluma indaba la? Uzophinda ubuye? ubani? Wena. Ngiyolala kwi-call namhlanje. Aba akafuna Ngisho sifanele uthenge enye ifoni bandla. He marked his territory. Akhona amafoni la, inkinga ukuthi ngizongakwazi ukuthi ngibe ngikhuluma nebabazi ngiphinde ngikhulume nani. Uzomyutha phela lana. sishiyelana. Why you guys come up with solutions? Guys, kune-problem niletha ama-solutions. Ifana nabantu mawuthinta nangifuna uphuma namhlanje, anginamali, angawari sokulanda, anginay'mpahla, ungasabi sokubhayela i-outfit. Ngithengele. Angisaphuzi, ungawari khona amanzi. Or maybe someone can host and then join and then mute again. Hayi bro. Why nifuna ukhosta lalani? Guys, andini kunezinto ezilumayo. Why lala? Abo uyamazi. Yo. Abo uzothi makulale ngo-5. Wena khona into oyibalekelayo yini uphupha kabi? Kumele uthandaze before ulala uzoba right. Khona lento emkinyayo melele. Yini ingubo like umbhede wakho ukho comfortable? Yini kombe lento lesibambayo embhedeni? What's in bed bath? Paralysis. Yes. Oh, paralysis. Yes, that. Senikhiphe English nina. Aye, sleep paralysis. Ngibengithi ni dorm yazi. Hayi bo, ayi baba ngaphela ke manje. Siyajwayela ke manje futhi ujwayela amasimbi. Yo, shoot la masimbe ngojwayela nice yo. Nonke nibe affected. Yeah. Ujwayela amasimbi ngesizwe ngawe nje. Take. Yeah, the hot man uyathusana ngale bonnet yakho. Ngathi ngakuluma yazi one day nje bengikubona ngikuluma. Into engizokubophisa yona. Ayandaba imini uzoyokubopha kuqala ngiyokhala ngi-act ngase ngenza namaphoyisa sengisika iphiko lapha emotweni ngikukhomba mina. Bese mina ngizolayita la mahata vele na ngithi niyahlanya nini. Wey ma. Enhle kazi ngenzani? Ngizokhipha impahla zami ngibe ngcuna angeke ubophe umuntu ongcuna. Bophela uzinini. Bese ngithatha ivideo ngiye live ngithi bheka bafuna ukungibamba lapha engikhama khona. Bechona trust me VIP. Ligma phela sikho nawe lapho bhuti social ASMR masisendakho.
namanzi wena. Facts. So true, brother. So true. Boyazi kanje ukuthi anginamanzi. Yo, unasho ukuthi usipana lapha ku municipality. Uyabona lo muntu akagesi. Yo. Gezi niya-eda sengihamba. Ubani laba sengifaka amaphaka manje ngalesikhathi. Hayi bo. Yo. Doctor. Malema. What's your name? Thank you, Lilito. Wawuphendula wena. Wawuphendula umalema wena. Hey. Khona umunye sisi onethathu ongibhorayo yo. Ngiyabonga for ama gift njalo. Uphi loyo? Uqeda ukubuza ukuthi uwuphi loyo. Yo yawuthi le nto ukuyifaka ngathi ya rapper yazi nimbona ukuthi uklome kanje. Yazi sindi uthi mama nginga-add Unathi ngiyabonga for ama gift wena so. Ungasabi njalo. Bayangigaslight. 21. Papa yini guys no. Muthi papa uzama ukuthini? Ngiyahamba. Bye good night guys. Kodwa good night kakhulu kuwena Mahleyas. Bona abanye bathola good night kakhulu amasimba akho ne good night yakho okay bese ngekho sindi sobuye ngathi ungawa kulo mbhedo usakukhona unathi mina ungikhulumela indaba yengono eyomile yo sikuthi uke wayibona ke leyo womile ziyomi ingono vele I don't even know what that is but it sounds very vulgar. Oh, shut the fuck up, Vele, when you always vulgar, Vele. Yeah, I'm a child of God, you disgusting. Imagine eta kehanja. Nadip. Sorry, where are you going? Babuzi. Yazi, unathi eqeda ukuhlangana noSindi. Yazi Sindi uyajola bani. Unathi enzeni? Ngithi unathi eqeda ukukhuluma nendoda yami. Unathi eqeda ukubona wayekwakhlonipha bheka. Le ndoda yakhe angazosijwayela amasimba. Bengihlonipha ubani mina? uSindi. Ubani loyo? Yazi uzolala yazi Nandip. Imali uligma uthi bengihlonipha ubani? Akanayo le number yami le. Ngithi mina when you first met uSindi. Okay, if someone is hosting are you gonna join a mute? Mamahle. Uligma uyakhuluma nemngene emlomeni yazi. Ngiyaxolisa. Ayibo guys, ngisho phela ukuthi unathi isikhathi ehlane noSindi for the first time wamhlonipha. Kanti ngistop ukuthi ukhuluma umdidi kanti wena. Yabo manje ungene ephaketheni ngikutshela. Nangomunye izinza serious. Hayi hamba kumuntu wakho Sindi. Hamba kumuntu wakho. Yeah, inhleke umsunga umuntu wakho. Sindi. Yeah. Go to your man. And tell him fuck you. Yeah. Okay, so can you end the live and leave us alone? Yo. Yeah, yes, I will. Utshela umuntu wakho zithe msona wakhe as a community. As a panel. Yazi indoda yami izondubula nini? Msona umuntu wakho nesibhamu sakhe esidubula amanzi. Live yazi. Thola ukuthi ula live. Yeah, ifula yona umuntu kaSindi mhlatsi wakho. Nina iso. Yeah, umuntu kaSindi. Makane inkinga nami uzongitshela ngilande kuMadiya. Umuntu amuno TikTok ukuthi azostocka mina kuphela. Oh, so uyakustocka usho ukuthi uweek msuna wakho nostockayo. Uyakustocka shuthi akathi. What's wrong with that? What's wrong with that? Umuntu wakho namadola ambashile. Njengaleyo ngqondo yakhe yomile. Yeah, I think I'll host. Umsunu wakhe yes. Ngeke noSindi nina bebeze wake na jump if bingamantombi abo siningabaweli lapho. Khona lo kade setatazele ezingasafuni ukuhosta futhi. Yeah. Bembambe abawathi. Ubani leyo name machine? Bakudonsa ngamasende. Ubani loyo? Mbuzi ubani loyo name machine? Ungazonyela unathi wena nenitshebe yakho. Bazongitshela indaba yamasimba nawo. Nentshebe wena. Nentshebe vele pho. Proud Hotman that's sikubiza ngeHotman manje ushaya cheese copy kufanele le ntshebe Rick Ross. Ay papa yini cheese copy already ntwana. Ayinasikhathi sokulwa nani. Ayinasikhathi sokulwa nani. Une cheese copy already. Hayi ukuthi awunasikhathi awukhona ukulwa nathi. Boring. Yes. Oh my god. Week njalo le bonnet yakho nobu gold phakathi. Oh ma.
ngiphuma la ngiyoba block. Icine Cindy. It's not like a blocker wakho uzosiza. Hey. Alright.